Sanibona, ngiyathemba ukuthi nisaphila. Ngifisa ukuthi sikhulume ngamabhadi. Ngamabhadi nje asejele, amabhadi ejele. Kunezinye izinto esingayinaki la. Ijele ngifisa nazi ukuthi ejele once wangena ngaphakathi ejele. Ijele liyangenisa linje ngizothini njengoshaya noma ingwenya liyagwinya. The time ligwinya ijele fanele ukwazi ukuthi ijele linezinto zalo. Ijele elihlezi nezinto zayo into yokuqala nje eswelini nayo amabhadi. Yabona ayikho indawo enebhadi njengejele la uthola khona amabhadi. Ejele uyaboshwa. Uboshwa right yonke into nje impilo right but life after prison noma life in prison ikufele namabhadi. Amanye amabhadi kadalwa lokho ibhadi lasejele. Yabona uma uzofika ejele once ejele walalwa nje omunye umfana ufuna ukwazi ukuthi unamabhadi even ngisho idlozi lakini liyakushika ubonala ngisho uqhamuka kwezinye ibosho ukuthi uno there is something wrong now. Kunalento esuka kuwena vele kufikisa eminyama omunye umuntu uma ekubuka nje kubuye ngathi ekubuka ungathandeki awuthandeki face place ngikubona. Hayi lokho ukuthi mhlambe uzonginyanyise ukuze ungakuthandi no uthi uqhamuka vele ngingakuphiwe. Kangakanani ukuthi usejele ulalwe enye indoda uma usuqhamuka ijele lonke livele nje uthi uqhamuka nje ubonakala ukuthi no lo ayi there is something ngawe even ngisho usungaphandle sesengekho ejele ngaphandle ukunaka ukuthi isikhathi esiningi ijele kubuhela abantu ababodwa. Ijele donsa abantu ababodwa ijele linabantu balo fanele nikwazi nje lokho even ngisho lesigebengu sangakini sihamba njalo sibuye njalo ejele siyaboshwa yini ilesi imnyama lesi noma ilamabhadi asejele wahaqwa ijele. Ijele uma kwaphuma kulo ngaphathi liyayifunela wena lenza ngayo yonke indlela ukuthi lize likuthole. Ibhadi lasejele lalifike phinde libe khona inkinga mase kufanele ukuthi uphume uma sekufanele ukuthi siphume isikhathi esiningi akuphume kalula ejele. It's not ngoba ngingaphume kalula ejele iwona lamabhadi asejele. Ijele mase lizophuma lifuni ngawo. Ijele alifuni ukuthi uphume ejele. Ijele ungamali ubulala umuntu ngaphakathi. Ngangichazela la ukuthi kunomunye wayeshaya isigwebo esilingana nesami 10 years. Wahlala wathi msethingelwe ngisho impahla kubo sekufanele ukuthi aphume. Yazi kwabanga indaba ye-gas light. I-gas light umuntu sethelwe ngisho impahla kufanele aphume isigwebo sakhe sesidonsile. Nge-gas light nje. Wavele wathi yena ngeke yenziwe impahla wakwazi siboshwa sashona. Namhlanje udugudla indongo mfethu ngenxa ye-gas light. I-gas light erank u3 ibhadi lasejele kufanele ukuligadi uma usuzophuma lidlala indima enkulu ukuthi ungaphumi. The day ngihamba ngiyokhipha i-support system sekusele 6 months ukuthi ngigodwe ngekhaya akaze ngajabula the last day kufanele ngiphume ngekhaya. Yabona kuzophuma ngakusasa namhlanje ngenza sure ngayitshela ibhadi leyo ufika ngisho ebusuku ngangithi mhlambe ngiyangazi kodwa ngenze icala manje ngala akaze ngilale ngibuka insuku esengiphume kuzona lo 6 months before kufika usuku lokuphuma. Kwakuhlezi kuyinkinga zenombolo mangasiza inkinga zenombolo bafike befuna ukuzogwaza endlini bazosithathela izinto kwiseli yabo kuhlezi kwenzeka lezi zinto lezi ezongenza ukuthi zingayi ekhaya. Angihlezi ngibonisa yabona ke la manga attenda lento angeke ngiye ekhaya mina la lihlezi nalezi zinto zalezi kudoba ngayo. Ingakho kufanele kubonge uma umuntu wakini ejele ephumile. Uyazi ukuthi umuntu wakini uhlezi esho kunale nkulumo ehlezi ikhulunywa abantu ethi yabona uma ukuthi kini kukhona isiboshwa kunale nkulumo engizoyikhuluma la umuntu wakini uhlezi umbuza ukuthi hayibo wagwetshwa 10 years hayi sefana uyaphuma manje ugcina usumbuza ukuthi hawu kanti bafu uphuma nini ndawo ngane yami kanti uphuma nini
ulokhu uthi wena hayi sengizophuma. Lawo mazwi ayasebenza kakhulu eboshweni, sengizophuma. Abanye sebezophuma ngempela. Abanye sebeyikhohlisela abantu. Abanye basuke sebezophuma. Yazi nedayisi bengaphumi. Ibhadi lasejele. Even ngisho ungaze ukhipha i-support system utshele ojele ukuthi hayi uba direct sekhaya kuphi hambe bongisane uze ngiphume. Bengafike beduke ngisho nangakini, sebekubona yakini beduke. Beze bebuyele back bekutshela ukuthi asikutholi kini. Lapho kuhamba isikhathi. Uma behambe namhlanje bayakini, kufanele ukwazi boze beye after 3 months. Ngoba bengatholanga namhlanje. Lokho likuphusha nje ibhadi, lokho linawo, lezi liyokuchitha. Ngalesikhathi ungaphumi, lokhu ubekezela kini bengakutholi, beye after 6 months, kukhona ama-program angenziwe. Umuthi uyahamba lapha hambisa izinto zakho, ama-document akho, asho ukuthi hayi sekufanelekile ukuthi ungaphumi, sekulindele ukuthi ungaphumi, vele kufike kuthiwa lapha izinto zakho ayiphelele. Ejele once izinto oyihambisayo, ama-program adiwenza, uma usuwahambisa lapha uhlezi kune-document elisuke lingekho. Kukancane ukuthi uhambise izinto zakho uyifice iphelele uphume. Kukancane ejele vele usuke uphume nje. Ihleli haqana. Kunabantu ogcina eshaye isigwebo sakhe sonke. Lokho wakhipha nje support system ethi ufuna ukusayinelwa agcine engasayinelwanga. Ngelinye ilanga uthi uyakhipha support system bekuthole into abaficanga umuntu. Uthi uyafona kini mhlawumbe uthola usisi wakho noma umakhe athi hayi isanda kubuya manje. Kuthiwa mama bafikile nje la bangafica umuntu athi umakhe hayi bengingekho. Wovela uboneke lapho uthi no yebhadi ke le. Liyakhungathana. Mase ngibuye ngicacise la uma singaphandle. Ayikho ke into ebuhlungu njengebhadi lasejele ngaphandle. Leli bhadi lejele la ngaphandle liyas-affecta kakhulu. Alifuni ukusibona siphumelela. Even sometimes khona umunye wathi kimi ayi wena utsotsi wena. Athi utsotsi hayi wena kuna something wrong. Wena wakashintsha. Yazi lawo mazwi angi-affect ngathi mina yini wathi indlela ohamba ngayo noma hey ngayibuza yabo. Hleze ebona izinto ezibhedayo ngami. Kuseyile nje ibhadi leyo umuntu uma ekubuke engaboni okuhle ngawo. Yabona into uthi uma ubuka isiboshwa njalo usibone ngathi lo angimthembi. Lo uzokwenza ukuthi kufanele ukwazi ngaso sikhathi yilo lona ibhadi lasejijelelo likwena. Akufanele umuntu uma ekubuka akucabangele izinto ezibhedayo njengoba nakimi kwathiwa hayi ngibuka njengotsotsi akusoze ngashintsha wena kunezinto engiyifihla. Ngavele ngabona ngathi no ibhadi ke leli ibhadi lejijelelo ngayibuza ukuthi no njengoba mina ngino 4 years ngiphumile ejele ngabe namanje ngutsotsi ngabe namanje kuwena nje ngisigebengu ngavele ngabona ukuthi ayibhadi lasejele. Ibhadi lasejele ngakwenza noma usuthola intombi kuyeke ubobone intombi ejola neboshwa ukuthi kuhlukana kanjani. Awubobona nje isiboshwe esijole nentombi sokulanga phandle unake umjolo wesiboshwe nomuntu walanga phandle awuphethi njengominye imjolo yakwenye indawo. Kuhlezi ku stop and go. Into yesiboshwa ibhadi le kuba sejele kulandela ngisho ngabe uyofesa. Uthola izinto zakhe ibuye zime kwesinye isikhathi awungeneki udliwa umzwa ngedwa uhlala wedwa ucabanga izinto ezibhedayo. Kufanele kuwazi ukuthi usathane wasejele usuke sekwena ngqo usuke sekuvakashela and uma isekuvakashela uma ungekho strong uweke ufika kuqobo. Kunomunye nje umfowethu naye oswana ngaphandle engangize ngisho la ngithi mangihlele ngiyadwa ngize ngibuza yabona lo kunento angifihlelayo mhlawumbe lapha ngaphakathi sayengaphakathi ngeke lo mhlawumbe ube intombi yajela lapho uthi lwana wakwafika ngokomakhela kuumcimbi. Yazi uma kuumcimbi abantu sebehambile nje sekuhlela abantu bendawo sikahleli nje kumnandi ungowendawo but every time yena uma ifika kubantu abamfuni and nami angizwe feeling nginakho nami uma ngimbuka ukuthi ngathi uzothi chifa yabo ngize ngisho ukuthi hayi lo kukhona lento engayenza noma kukhona lento ayenza ejele kufanele wazi even ngisho ejele yabona once walalwa
mase sila ngaphandle awubonakala ngombala akulungi lutho ke nje amanye amabhadi usuke usenze wena ayijele usekulandela mase uba khona lawa asejele bengifisa ukuthi ke kulamabhadi asejele kunona wakwaboshwa ngoba ngiyazi wena wakwaboshwa ukuthi kule nto engikhuluma ngawe uyayazi ngifisa engathi ungathola usizo mina ngihlezi ngicela nje usizo yabo ungathola usizo siphume futhi kwamanye amabhadi adalwa ejele ukuthi ezinye izinto asifuni ukuphuma kuzona ejele like nje iwalk indlela ohamba ngayo yabo sengayiyeka mina indlela angihamba ngayo nami phela aboshwa ngemincane ngaba yi26 ama26 uliboya nje ulihamba ngi26 sengiyele nje uhambisa kwe26 ngabe yini vele aze ngibe isigebengu akaze vele kodwa ngabona ukuthi no amanye amabhadi adalwa izinto esingayiyeki siphume ejele fana nakukhuluma inombolo yazi ijele linento zayo once almost ungaphandle ukukhuluma inombolo uyalibiza ijele and lizofika ijele alifane nenye into uma ulibiza liyasabela uyabona njengoba ukhuluma inombolo liyeza uyabona njengoba ubhampa liyeza yabona ngoba uyitshetha uhlanga phela liyeza yabona izinto zenza liyeza angiphathi kumukwenza kade uphuma nasejele liza kakhulu kwena ijele likuthatha lijele liyakuthatha ijele likunika isigwebo esinciphele likukhipha mawusubuya ngo5:30 likukhipha lalibuya khona kwesithathu liswele selizothi wena umntanami wena hleli nawe ngifisa ukuthi siwagade amabhadi asejele indlela esenza amasiphume ejele wenze sure ukuthi uma uphuma okuningi ukushiya ngaphakathi even indlela ofanele ishina ngayo sinenkinga even indlela ofanele ishina ngayo ngifisa ngathi le ndlela sifanele ishina ngayo ingagcina ejele noma kunzima noma kungekho lula ngoba ijele asilimazele silimele bafethu silimele kakhulu amajele asilimazele iminyaka esihlala ejele bese ngahleli insuku ejele sihlale sayitshela ukuthi lempilo besiphila ejele yona impilo noma sizama ukuphila la ngaphandle iyayiphilekela yona ifanishelela yona la ngaphakathi kimi mfana noma uxabene nomuntu uzoyitshela mina phela ngibuye ejele ngidlala umuntu yona zonke lezo zinto ilona bhadi lasejele even noma usudiniwe ukukhiphe nje uphuma ejele ayikho into ekufanele ikubandakanye nejele uma usuphuma ejele bengifisa ukuthi into eningi sigade uma siqhuzukile lingasiqhuzuli kathathu ibhadi lasejele asibugade asiphume kulo ukuze nalo lizokwazi ukuphuma kizo ngibonga